Ngibabingelele-ke abalandeli nabathandi boMzansi Podcast. Igama nguMzwandile ngwakaMsana njengoba nazi. Uqalayo-ke ukungena kuleli page uMzansi Podcast lo. La sibhalelwe uThabiso uthi ubehlala ekhaya lakhe, ehlala nentombi kababa wakhe naye. Futhi bahlalile-ke kwaba neminyaka bahlala. Kuthe kusuka lapho uThabiso engathi nentombi kababa bangena kwezothando. Bathe uma bengena kwezothando kwase kuba nomntwana ovelayo lapho. Manje lo mntwana engathi-ke umntwana ula ko-2 years, sekuhamba iminyaka-ke njengoba sekuno-2 years nje le ngane. uThabiso lo engathi usefuna ukuthi hhayi ingane yakhe manje akuyona ekababa. Manje engathi hhayi abasaboni-ke ngasolinye-ke nentombi kababa le. Manje uThabiso kwasebhalela uMzansi Podcast ukuthi hhayi ake ningisize bo ngiye ngiyokhuluma naye untombi kababa lo ukuthi hhayi bo awungibuyisele ingane ize ngakumina, ungalokhu uqamba amanga ukuthi ingane kababa. Ungathi uyaphika-ke intombi kababa lo ukuthi hhayi ingane akuyona eyakho, ingane ekababa wakho. Uthi lo hhayi nalo engathi ushaya phansi ngonyawo. Ngicela ungasilandi kakhulu isitori naye uyofika sichazele. Ngicela ningilandele siyozwa ukuthi uthini. Phinde ngibabingelele-ke ababukeli nabalandeli nabathandi boMzansi Podcast iSouth Africa yonke. Njengoba kade ngithembisile-ke ukuthi soke singene kuyena-ke ubhuti uThabiso. Sizwe udaba lakhe. Bhuti uThabiso. Yes sir. Ngiyakubingelela mhlonishwa wami, uyaphila? Ngiyaphela bhuti njani? Hayi ngiyaphila bhuti. Saphela. Bhuti siyezwa lathi ubhalile kaMzansi Podcast. Usibhalela ngodaba lakho. Bengicela-ke utshele iy'thandwa zami okwababukeli boMzansi Podcast ukuthi ngabe usibhalelile ukuthi ukhala ngani. Okay bhuti, igama lami nguThabiso ngwakamthetho Sibongo. La ngibhalile la ngibhalelana nabasakazi bami abahle. Hey udaba lami angazi nanokuthi ngiliqala ngakephi ngiliqede ngakephi. Kulungile-ke ngizozama nje ukuthi ngilenze udaba lami libe lifushane. Lana umuzi kababa lo. Ngihlala nobaba, uma bahlukana nobaba ngangisamncane. Ngebhadi-ke kuma wahamba wawumuntu-ke odlulayo emhlabeni. Mhlampe 5 noma 6 years ago uma edlule emhlabeni. Kodwa-ke bebevele sebengasazwani noma. Hayi-ke well-ke siqhubeke-ke impilo-ke iqhubeke-ke kugcine lana-ke sengithola khona-ke ukuthi-ke ubaba ungazi ukuthi kunosisi nje ocisha abe untanga wami ngoba yena uSinelo engibhale ngaye udaba njengoba nginibhalele. uSinelo ucisha abe untanga wami. Mhlasimbe ungidlula ngonyaka owodwa noma ngithi nje mhlambe siyalingana. So-ke kubaba-ke methandana-ke nalosisi hayi bathandane kube kuhle nje kwaukuthi-ke wagcina kubaba-ke esemletha uSinelo esemletha khona la ekhaya. So uSinelo wagcina nje esewumuntu-ke osehlala nje nathi khona la ekhaya. Ngingaze bhuti ungene emadivini. Umletha ndlelani ekhaya? Umletha ndlelani? Hayi wathi nje uthanda nje ukuthi azohlala nathi ngoba manje ngakutshela nje umsasazi hayi akukho okusenziwe mhlambe ngathi mhlasimbe lezinto zesizulu mhlambe ukuthi ulotsholiwe noma uceliwe hayi uyintombi nje. Yes. Hayi-ke amlethe kubaba khona la ekhaya asho ukuthi hayi-ke nangokumama mncane wakho mfana wami okuyena esizohlala naye la ekhaya ngoba phela manje egcineni ngiyadinga nami njengendoda ukuthi ngithole umuntu ozwazi ukuthi angiwashayela ngiphekele ngoba nami phela njengoba ngumfana wakho baba nami ngibuye ngibe nezindlela zami engiyithathayo isikhathi sokupheka ngibuye ngabe naso. Hayi-ke sihlaleke-ke noSineke kube kuhle ngokuthi-ke bhuti wami ubaba-ke uwumuntu oshayela ama-truck. So isikhathi esiningi akabe umuntu okhona la egcekeni. Mefikile mhlasimbe ube umuntu mhlawumbe ofike emva kwezinyanga ezimbili mhlasimbe noma inyanga nohalf mehlalile mhlawumbe uhlala lelo sonto elilodwa usebuyela khona futhi ema-truckini. Yes. So-ke ukukhuluma nje iqiniso bhuti wami-ke kuthe-ke ngaleso sikhathi kubaba esema-truckini kanjalo esekushayeleni esemazweni. Kwagcina-ke kukhona-ke okwenzakalayo phakathi kwami noSine. Kwagcina kukhona okwenzakalayo-ke kushuthi nje naye indlela bhuti abe ngifensa ngayo yayibo leyo nto le indlela angibuka ngayo
nangendlela agqoka ngayo lana uthola uyaphuma ebathroom mhlasimbe uyishayela nje o2 cm laba abancane uyabona leyo nto le nalama nedress wabo la abagqoka ngelinye ilanga ke nje la mangakuchazela le yaqala khona ukwenzeka lento yethu ngelinye ilanga nje wathi ephuma ebathroom ukuyogeza ngila endlini yami kwakhona into engangibhizi ngayo la ku laptop khona izinto engangizenza la ku laptop yami wangena nje bhuti wami wangena nje efaka i-night dress kuphela wafike wayivula kanje kholutho ngaphansi msasazo wami ungitshele ukuthi ke kwaphela uma umuntu wesilisa nawe nje umuntu wesilisa iqiniso laziyo lelo ukuthi kulula ukulingeka kwethu kuqala emehlweni so ke ngaqala lapho ke msasazo wami ukuthi ngilingeke so ke into ethu yaqala lapho ke ngalelo langa ke nami kwangaba khona kunqaba saqala ke salala ke lapho ke naye kusinelo salala ke kanjalo kuloku izinsuku ke yiloku ilandelana ke kanjalo umsasazo wami uma efike ubaba wena uyazi ukuthi ubhizi la kulosiningi hey hayi asicabani ngiyayibuzela hayi msasazo wami angisho ukuthi lokho engakwenza kwaba kuhle umsasazo wami akubanga kuhle kodwa ke ngoba manje kwenzakalile umsasazo wami akusekho ukubuyela emuva umsasazo wami okubalekile ke lana ke umsasazo wami engizama ukucacisa yilokuthi ke saloko esikwenza ke lokho esikwenzayo ngebhadi lelo ke i-condom asisebenzisanga umsasazi so ke wagcina ke esewumuntu osekhulele wathi meyoyicheck eclinic ayiwazizwa ukuthi hayi umuntu ongazuthi sokhona esiswini hayi wahamba ke ngamphelezela wa eclinic wafike wachecka kwatholakala ukuthi hayi ngempela upregnant and umsasazo wami imina ngempela ngoba ngathi mangibuka isikhathi esiqale ngaso ukulala wangitshela mhlasimbe emva kwezinyanga eziwu2 ukuthi ukhulele kwaqondana nokuthi isona lesikhathi lesi esiqale ngaso ukulala ngoba futhi naye bengimbuza ukuthi bayayisebenzisa yini icondom nobaba so wangitshela ukuthi babuye bayisebenzise babuye bangayisebenzisi manje ke sebenzisa icondom nobaba nawe hayi mina naye umsasaza sikaze siyisebenzise kodwa nobaba uyayisebenzisa nobaba uthi bebebuye bayisebenzise bebebuye bangayisebenzisi so ke angeke ngize ngazi okubaleke kodwa kakhulu umsasazi ke mhlambe si fast forward obenginibizele kona umsasazi ukuthi ke la kunodaba ke manje ukuthi kunengane la umsasazi eneminyaka emibili le ngane le iyona ingane yami le ubaba simfihlelile sonke lesikhathi lesi besimfihlela ubaba savumelana futhi naye usine ukuthi ubaba siyamfihlela ngenxa yokuthini ngenxa yokuthi uyamazi nawe usine ubaba ukuthi umuntu kanjani nami ngiyamazi ubaba wami ubaba lo uyangizala esendeni ngiyamazi unenhliziyo kanjani unenhliziyo encane lo muntu lo so ke mase kuthiwa akathola ukuthi kunento ekanje esake sayenza uthi niyamfihlela avumelana uzomfihlela savumelana naye usine kuphi manje usekwenza ukuthi ke manje decide ukuthi nimveze uphi yena ubaba manje ubaba njengamanje usemakhaya ngoba usawumuntu osaxinwe ukugula kukhona ukugula okumbambile so ke wathi akathi ukuye emakhaya yothola uxilongwa lokwezulu ubaba usexina ukugula yes uyagula decide ukuthi manje fone lani wena decide ukuthi manje biza abantu bamzansi podcast ukuthi ubaba vezele lento manje hayi umsasazo wami ukuthi mhlambe inhloso yami ukuthi ngoba ngifuna ukuthi manje kubukwe izwe lonke noma sengibukanisa ngayo ubaba okudala ukuthi nginibize la umsasazo wami ukuthi manje ngibuka ukuthi lengane lena yes alenza iphutha but ingane yami yokuqala le endumfana indlalifa so ke manje mina umsasazo wami ngibone ukuthi ongcono iqiniso aliphume nje zibe ziyasuka ngoba uma selizophuma sokuphele iminyaka nengane esikhulile kuba buhlungu ngenye indlela ngobani njengoba manje yena ethi ingane le ekababa esulela ngobaba nobaba azi nobaba wazi kanjalo ukuthi ingane le yakhe manje lento ithini ke ithi lento le umfowethu lomncane izokhula ingane yazi ukuthi ngumfowabo mina omdala uma sokumele ukuthi liphume iqiniso ngoba phela umsasazi lento iyangidla enhlizweni angeke ngize ngikwazi ukuthola nawo nomphela uma isithola ingane mhlawumbe isino 20 years kuyale ko 30 sithola ukuthi lo muntu le bithi umfowabo omdala uyena yisewayo ke impela koba njani umsasazi so ke ngibuke zonke lezo zinto umsasazi ngabuka ukuthi hayi ongcono umsasazi ibhomu maliqhuma alimane liqhume manje umsasazi wami nje iloko nje nginibizele kona kakhulu ukuthi ngifuna ukuthi manje umsasazi iqiniso limane liphume nje ukuthi naye ubaba azi ukuthi ingane yami le
Hayi, ngiyakuzwa bhuti, ngiyakuzwa. Yeah. Sothi-ke socela kusisi manje ukuthi sesicela avume ukuthi ingane yakho kwazeke. Yebo, hayi bokuyiloko nje Ungaloku bengicela. sihlala sazi ukuthi ingane kababa. Kodwa ubaba ukunjani isimo sakhe nje ubuthi uyagula. Isimo sakhe mhlambe sinjani mawuse kufika le ndaba. Ngingamthatha kumbeke phi yena? Hey msasazi wami eqinisweni nje kuzoba nzima ngoba nje kuyimanje ukugula kwakhe kuthanda ukuthi kube ukugula okuserious ngoba umuntu uhlangothi lakhe laka left alisasebenzi. So umuntu owashawa istroke khona la emsebenzini ematruckini cathi mhlambe khona bamgcobela izinto ezithize ngoba phela kukhona nokubanga laphana nezikhundla nani nokuthi ubani okade wafika. So washawa istroke nje esemsebenzini. Bazama kumlapha ke le ibhedlela ayikwangenzeka lutho. Kodwa niready ukuthi angayizwa le ndaba khona enjalo. Niready ukuthi simnike le ndaba imfikele khona enjalo. Ngoba phela ingenzeka ayibuke le video. Ayizwe le ndaba noma ayizwe ngomuntu ukuthi ayibuke. Nayo ingane yakho kade siyibona lapha ibhalela abantu baka podcast icela ukuthi kanje kunje. Uyazi ukuthi kuzofika ngithi kuyena lokho. Hayi msasazi wami ngiyazi kahle ukuthi vele kuzogcina kufikile. Nikulindele ukuzokwenzeka noma ithiwe kuphi. Hayi mina msasazi wami ngilindele noma yini. Ngilindele noma yini msasazi wami. Hayi. Balandeli bami bomzansi podcast. Cabanga ukuthi udaba niyaluza. Ngizocela ke manje silandene usisi. Naye akwazi ukuthi ayikhulumele lolu daba. Angithi uthe ukhona naye nje ukuthi asifike manje namhlanje somfica khona namhlanje. Yes, hayi ukhona simbizile ukhona. Hayi ke. Ngizocela balandeli bami abathandekayo ningilandele simlinde simbize usisi eze naye bandla sizwe udaba lakhe. Ngiyabonga. Balandeli bami bomzansi podcast njengoba ngithembisile ke ukuthi ke simceleke usine angithi usine sisi yebo usine usefikile ke naye usine uyaphila bo Yebo ngiyaphila. hayi ngcono sisi ngcono uyamazi ubhodi Yebo ngiyamazi. uyamazi uThabiso uThabiso la sine usibhalelile la kaMzansi podcast uThabiso uma ebhala uyakhala kunodaba akhala ngalo. Kodwa ke angithandi ukuthi kube yimina olibekayo. Ngizocela libeke uThabiso udaba ulizwe njengoba libeke kuthina. Thabiso ngiyacela bandla usine umphinde umbekele ngalendlela ongibekele ngayo ubhuti. Nangu sephambi kwakho. Okay, sinefowethu ngibhalile lana ngibhalela abafowethu ukuthi abafike bezozama ukuthi basilungisele lenkinga yami lenkinga ekhona phakathi kwami nawe. So ke sine uyazi nawe ukuthi ke kwenzakalani phakathi kwami nawe. Sorry ngicela ukhulule bandla. Ungakwaqhubeki inkinga. Khona inkinga esinayo. Sinenkinga sine. Awu ke ngizwe usingaqhubeka. Inkinga yami ilekuthenini khona manje egcineni uyakwazi konke sakwenza mina nawe right. So yes well sazumelene ukuthi sizofihla. Kodwa ke manje ngibuka izinto eziningi ukuthi ngizogcina lana koneka ngibuka ukuthi kuzogcina koneka izinto eziningi and ngizogcina mina sengixabana nengane yami noma ngizogcina ngiyiluzile ngigcine nje ngingahlalanga nayo uma sukuthi sithola iqiniso emva kweminyaka eminingi. So ke ngakho ke sinenge ngibiza abafowethu ukuthi lolu daba lolu size lukhulunywe luzama ukuthi lulungiswe ngoba egcine nosuku mina ingane yami kuona konke nje esikwenzile abafethu bese ngibachazelile ukona konke esakwenza kwagcina kuphume umphefumulo kodwa lo mphefumulo ophumapi ophuma kumina okuyingane yami and uyazi nawe ukuthi anginayo mina ingane yami yokuqala le. So ke abafethu ngibabizile la sine ungathuki uma ubona abafethu befile ngibabizela ukuthi kuzolungiswa leyo ndaba yethu le ukuthi egcine nosuku ngifuna ukuthi ingane kwazeke ukuthi liphume manje iqiniso ukuthi kwaze ukuthi ingane yami akuyona ingane kaBaba. Hey kuyangithusa ke lo Thabiso. Kade sayikhuluma lento nawe bengazi ukuthi kuyinkinga. Mina nawe besenza umadlalisana ukwazi kahle lokho. Ngakutshela ukuthi ngikhulelwe ingane kaBaba wakho. Akukaze kube ingane yakho. Angazi usifane ngizokulisho kangaki ukuthi ingane akusiyona yakho. Ingane ekaBaba wakho. Ubaba wakho uhambe emsebenzini lokho kokugcina ezegula. Uhambe kokugcina lokho
ubaba wakho bese ngivele sengikhulelwe. Imake imake kancane nje ngiyaxolisa kancane ukuphululima. Imake ngithi mozokhumbula kahle. Uyakhumbula ukuthi ubaba wahamba kulo wanyaka loya ngizothi ubani 2 years back. 2 years back. Yes. Okay, asiqale lana ke ekuthenini khona ubaba wahamba sinema sokhumbulisa sahle kwakusaphakathi nonyaka ubaba ehamba. Mina nawe into yethu siqale ukuyenza nini siqale ukuyenza into yethu ngoDecember kwakuyi festive season makuthi ngikhumbula kahle uDecember lo imake imancane kwakuDecember wena ukuthi imancane ukuthi wena ukhulele waqala ukusho nini wena ukuthi ukhulele waqala wena ukusho ukuthi ukhulele waqala ukungitshela wena ngoFebruary ehambile yebo qinisile impela wena inyanga ezimbili babakhe ehambile ngikutshela ngithi mina wena uqala ukungitshela ukuthi ukhulelwe ithina mina saqala ukulala nawe ngoDecember ngoFebruary wasungitshela ukuthi una 2 months inhloso zakho njengoba nje uzuzubhalela la inhloso zakho kahle iziphi inhloso zami sengike ngayibeka indaba ufuna ngiphindele kwesibili ngishilo ngathi inhloso yami ukuthi ngifuna ukuthi kuphume iqiniso manje ukuthi ingane ekaba ukuthi ingane yakho ingane akusiyona angithi kade ngikubalela manje ngitshela inyanga owangitshela ngazi ukuthi una 2 months ukuthi sasiqaleni mina nawe ukulala ufuna ukuzuprove kanga ngesono sokuthi ingane ifana nawe ngeke ingafani nawe ingane yakho yakini ngizalwa umsasazo wami khona nje mhlasimbe engisacela ukuthi ngichazele kona la kancane mhlasimbe engazange ngize ngichaze lona usine umsasazo wami lo uthi ingane ekababa ngezathu esizodwa sithe masiqala yes savumelana umsasazo ukuthi siyantshontshana naye savumelana ukuthi sayifihla lento okay well fine savumelana kodwa ke kukhona okunye ke umsasazo wami angitshela kona engazi noma ngikusho sine hayi kokho phela ukufihlanisa wena phela usuhambile waveza imfihlo zethu ezweni lonke akekho manje ungazi ikupho sazokufihla wangitshela ukuthi usine wathi ubaba wathi kuyena uma ufuna ukuthi ngikushade ube unkosikazi wami kuzodingeka ukuthi ungizalele indodana ukuze ngizokwazi ukuthi ngikushade ngilethe zonke izinto amalobolo lapha soke msasazo wami lento ingitshela ukuthi ke manje lo njoba njengoba esethatha ingane yami njengoba esethatha ingane yami eseyisulela ngobaba yingoba ubaba wathi angeke azamshada yingoba imancane sine imathabisa ukuthi nawe inkinga yakho wena ufuna nje kuphela ukuthi wena ubona ukuthi ubaba ngeke asakulobola ngenxa yokuthi maphuma leli qiniso lokuthi ingane yami angeke asakulobola ubaba yini pho ngihlola ukuthi ngikhuluma iqiniso ukuthi ingane yakho sengingashada mina nekhehle eseliphathwa istroke pho indaba angavumi ukuthi ingane yakho ingane kababa wakho angaphathwa istroke ingane kababa wakho why pho ungavumi ukuthi ingane yami ngoba uyazi ukuthi ingane yami ngeke ngivumi into engekho sine yazi ukuthi usikhatha nedlozi lento yenzayo ekababa wakho uyazi usikhatha nedlozi lento yenzayo usenza lento esayenza nawe futhi azazi bese ngisho isikhathi eside ukuthi tshela izwe lonke kakuzwisa mhlawumbe kabili kathathu ayisebenzi lo kakuzwisa kabili kathathu wena kabili kathathu zonke lezi zinto lezikuba umuntu uyathe ivagina alale kanye ngeround eyodwa mithi manje indaba singani kuze kuzomithisa sine umuntu akamithi ngoba naka abantu sebelale kaningi uyalala kanye umithi ntombazana ufuna ukuthini manje kumina hayi wena kade uhamba ubhabhabala la ubhabhabala phela ngitshela wena kodwa ingane uyithola uzoyithola kumina ngoba nake ikhehla selikusizile lo baba wakho la kumithisela usubona ukuthi ingane yakho sine ngithi mina le sine ngithi lengane ngithi ingane yami lesine uyakwazi lo uyazi ukuthi ubaba wakho khona into angibhale kuyona mekuthi uhambe emhlabeni uyazi ukuthi ngizoba something usofuna ukuthi mekuthi khona into enzekayo kubaba wakho kube khona into oyitholayo uyazi ubaba wakho sekukhona into engibhale kuzona noma engangishadile yebo angithi ufuna lokho ufuna ukuthi usulele ngobaba ngalengane uthi lengane yakhe ukuze ezokulobola akushade mase sekubhala emafeni angithi kona lokho okufunayo usufuna ukungcolisa wena ufuna kuphela lamafa la wadliwa wena kuphela nobhuti wakho ungadle nobabili mina ngawatholi sine yazi ukuthi sine into ezoqeda into ezoqeda konke nawe sasifihlile vele nina abantu besimame nikhuluma kakhulu vele ukukhuluma nikudalele vele ngiyazi ngeke siqophisane nawe kakhulu wena unendaba wena nobaba wakho sine washo ukuthi wena ngathini mina ukuthi wena unendaba nobaba wakho noma ngabe emhlabeni bakhona ikhekhe lelo dlayo wena ngathi akunandaba ngingangaba nandaba kanjani nobaba mongizalayo uzongisaphaza ezweni lonke wena hayi usuqamba amanga wakusho wena lokho wathi wena ubaba wakho vela unendaba naye ungeke uzulale nentombi yakho kuba unendaba naye hayi usuzosho konke lokho kusho ngenxa yokuthi sengikhiphile le ngoba nayo sengikhipha iqiniso lokuthi ingane yami lo izwela
Uyabona njani ucabangela wena wena. Ufuna ena. mina ngibe umuntu omumbi ezweni. Angizicabangeli mina ngicabangela ikusasa. Sine ngithi ngicabangela ikusasa lana. Angicabangeli manje ngicabangela ikusasa. Usabisa. Wathi usabisa useqala ukuba nani nemizwa yami ama-feelings ami. Wathi useqala ukungithanda. Yes. Ingakho esejika manje futhi wakusho lokho emva kokuthi esezwile ukuthi ubaba wakhe usehlukanisele naye abafakhe. Nami wangibhala njengentombi yakhe ukuthi mhla ethula. Wakwabhala kanjani? Wakwabhala njani umuntu entombi amafeni? Uyabhala umuntu mhlawumbe awazi ngoba phela ufundanga wena. Umuntu uyabhalwa. Mina ubaba mina wangisa esikoleni mina ngafunda ngakho kodwa mina ngine degree wegelo. Ngine degree mina, ngine degree. Ngine degree niphathile umqondo wenu nomqondo wenu wakini lo wababa wakho umqondo wamatekisi la wasemakhaya. Wena phela khohlwa nje udliwa umona akho ngani nje la okuthiwe yakho. Ingane ngisho ngenzani? Sine mina ngicabangela ikusasa lana sine. Angithi ufundeni? Sine ngicabangela ikusasa la. Awuyithatha ngani DNA? Angithi ufundeni? Ngibone ukuthi ufundeni. Enze DNA. Umsasazo wami kancane nje ungadeni. Ngisacela anginikeze ithuba khona umbuzo engifuna ukubuza wona. Ungangicelela nje kuyena umsasazi ngoba ngiyambona ukuthi ngathi uhayi usuphezulu kakhulu. Ngizomuphi ukuthi nje ungiphoxile ngibukisa isandla. Imake ngilindeke ngibuze. Ngilindeke ngibuze. Umbuzo wami ngisine uthi ke angithi manje ubaba uyagula. Njengoba egula ubaba eshawe stroke uhlangothi lungasebenzi. Ake ngithi nje vele usekhulile vele ubaba. Ake ngithi nje kwenzala noma yini nje ngelinye ilanga. Wena ngoba phela wena vele inhloso zakho wena ufuna ukuthi wena ubaba njengoba wathi ubaba ngeke aza kulobola ingane ingekho. Ufuna ukusulela ubaba ngalengane khona ezokulobola akushade mase usungena uthi gama ngqi lapha emafena la ekhaya ngithi okay ngithi kubaba ke mase ngasekho ubaba sisele nalengane angithi yazi ukuthi ngumfowabo mina ngithi mina mhla ubaba engasekho isithola ke ingane isendala kuyoba kanjani kuyona isithola usi lo muntu ebengithi umfowethu omdala kanti uyena baba wami kuyoba kanjani ingane iyobithola into engekho ngoba phela ayikho leyo nto iyobithola into kanjani phela mina ngeke ngayitsheli ngizoyenga ngoba nakisana 2 years once yathi 10 years ngene ngizoyitshela ukuthi ubani ubaba wakhe ingane ke ngikutsheleke mina la incela khona ila izwa khona ngiyoyitshela mina nganyama kusubaba wakho ubhuti wakho wena izokuzwa kanjani iye kuma wayi izwe wena uyiqambela amanga ngitshela iqiniso akusiyo ubaba wakhe ubaba wakhe lo bhuti wakhe akusobaba wakhe i-DNA test mfethu into ezoqeda wonke lokukhuluma yabo lalela ke ngikutshele baba i-DNA i-DNA test i-DNA izokhipha into eyodwa ngoba nigazi elilodwa angithi usofundela wena angithi uhlakaniphile la uzothi i-DNA izokhipha igazi elilodwa ingane yakho ingane yababa wakho uzosho njalo wena uzosho njalo i-DNA izokhipha into eyodwa ayikho lento eshoyo sine mhlawumbe wena awushaya niyofana ukuthi ingane iyana ekhaya sine yazi ukuthi ngeke izikusize ngayo yonke ngeke izikusize ngalutho yonke lento le yenzayo wena udliwe umona okay it's fine lo muzi wakini ngizowami ngoba ngiyabona mhlawumbe ubona ukuthi ngizola nomuzi wakini kuba bakho kwamanje usasemakhaya ngenze uNkulunkulu amsindisa abe right ngoba ngiyakubona inhloso yakho usuqedile nje ngoba usubona umuntu ongekho asiphume neqiniso sine mfethu asikushiyi ukuthi khona ama camera siphume neqiniso sine wazi kahle uqala ukukhesha la deep down to your heart sine wazi kahle ukuthi le ngane le yami ile ngane othi sine awukhuluma iqiniso nje kanye empilweni yakho angeke uzofa angeke azakubulala ubaba awukhuluma iqiniso sine wena inkinga yakho unomona kushuthi kahle kahle umona wani isekhaya lana nginomona wani ubona ukuthi mhlawumbe mina sengifuna ukuqoqa zonke izinto zakini phela mhlasimbi lezi inhloso zakho ngizokwazi ngani ingane wena uthe yakho akusiyona yakho neyami ingane ubona ukuthi wena okay baba bakho mekuthi uyadlula emhlabeni usuzosala nangu nontombi yababa bakho wena sine wena awufuni ukuphuma neqiniso ngoba kuphela uyazi ukuthi ubaba make wathola ukuthi le ngane lena eyami uyazi ukuthi uzophuma lana uyazi uzophuma ungaphethe lutho lana yiloko kuphela Wethabisa amatshotshana wami angithi wena wethabisa usakhumbula santshotshana kwaphuma ingane sakwaphuma ingane uthi wena singamtsheli ubaba wakho usakhumbula lo suku yebo wathi lokho songena na ke godi vele savumelana njalo saqala yes uqinisele wathi wena ubaba wakho ngimbambisise kahle bochaza ukuthini bekuthi wena ubaba wakho ngishela imali uthi wena ngicela imali engaphezulu amazwe bakho ukuthi ulule ukukhipheni imali sikhiphe nawe sambe nawe seThekwini bayazi ukuthi abantu hamba nentombi ababo wakho ufuna namanje kwenzeke lokho angithi
No, vele Ufuna vele namanje kwenzeke vele lokho? vele angeke ngize ngiphike sine. Vele usavumelana vele ukuthi siyafihla nemali zababe bezidla, nemali zababe bezidla vele savumelana ukuthi konke Wena lokho inhloso yakho sokufihla. kahle kahle Ngithi yini? mina into esidala ukuthi ngibiza abafowethu nokuthi ngiyibhadlaze yonke lemfihlo yethu ingoba sokunengane lana sine ethi mina lengane. Yabo kuba ingane ayivelanga la ngabe sisayifihlile yonke leyo nto le. Ngomeni yokodokotela uyephi Thabiso, ingane akusiyona eyakho. Ngiyakutshela ingane ekayihlo ubhuti wakho lona. Hayi, asivale Thabiso. Ngiyayizwa indaba labafethu. Ukuyivala nje lenkulumo yethu ukuzama ukuthi ilungiseni kahle manje. Ngicabanga ukuthi Thabiso ufake iphuzu le-DNA. Okungicabanga ukuthi isona isixazululo esingasenza ukuthi athole ukuphumula naye uThabiso azi ukuthi ingane yakhe noma kuyona yakhe. Ngoba ngiyabona la kunzima kakhulu la kule daba lo. Kunzima kakhulu isivumelwano senu nanivumelene anisavumelani. Mina kuwo wonke lo daba leni bandla ngicabangela ikehle. Mina nje bandla kuyo yonke nje lenkulumo bandla ngicabangela ikehle bandla ekukhuleni kwalo nokuzwela nje mfethu uma sebezwa ukuthi awukade bebonakala bekhuluma into kanje. Angazi bafowethu kodwa ke ngicabanga ukuthi Thabiso angazi noma uzothi uthokozile ukufika kuMzansi podcast noma awuthokozanga kodwa thina ngicabanga ukuthi mina isolution la ukuthi kwenziwe i-DNA test. Hayi Sisi uyangizwa? Ngiyakuzwa. Phikisa nqabi. Akayenze lo DNA yakhe. Kuba wena ukhuleke phakathi uyazi. Ngiyazi ukuthi mina le ngane akusiyona yakhe. Akenze ngendlela enza ngayo. Futhi bese etholile ngifuna azongicephezela. Lento usengithuke phambi komhlaba wonke ukuthi mina ngimithi ingane yakhe. Wena mase sokutholakela ukuthi ingane yami uyokwenza kanjani Ngoba ngiyazi ukuthi akusiyona. Uyobuya uze ezweni uyobuya utshela izwe lonke ukuthi ingane yami akusiyona yakho. Sine asenze i-DNA test mfethu yona into ezovala nje umsini. Akuqhutshekwe nayo kayikho inkinga. Asimane senze njalo. Sekubonakala phakathi ukusenzekani. Asimane senze njalo. Usungiphoxile. Asenze njalo. Ngiyabonga mzazi. Hayi. Babukeli bami. Ngiyathokoza masifika ekupheleni kwendaba la. Kodwa ke babukeli bami. Caso lento yazi. Hayi. Ngiyacabanga ukuthi sesifike kuyona umphela ndaba wethu. But Thabiso. Yes boss. Ngicabanga ukuthi ukufika kuMzansi podcast ngoba uvumile ukuthi sokwazi ukwenza i-DNA test. Thina sesozwa ngawo maso ready ukuthi usiyokwenza i-DNA test ngoba usisuthe naye. Anankinga ngoba uyazi into ayikhulumayo iyona. Ngicabanga ukuthi ungathini kubabukeli ngokufika nje kuMzansi podcast la ekhaya uzama ukuthi ukukhulumele nentombi kaBaba. Hayi ngingathi ngiyabonga kakhulu kubafethu bomzansi podcast ukuthi nifike nizongilekelela kulolu daba lami engibhekane nalo olumaqondana nengane yami. Ngiyabonga nje kakhulu bafethu nokuthi ninginikeze indlebe nokuthi ke ningilekelele nje lapho nalapha ekuthenini mhlasimbe sigcine sikwazile ukuthi ikephi la esizokwazi khona ukuthi senze khona i-DNA test ukuze kube yiyona nje ezoqondisa zonke izinto. Ngiyabonga kakhulu. Hayi thanda zami. Njengoba nazi ke bafethu eyasemasaneni ingane isithi ikhumu. Sobonana ngokulandelayo. Ngiyabonga.